ngibingelele ubaba umpostoli benamaqhamane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngibingelele obaba bonke, omama, intsha, uSunday school ukhona, ne-worship team kanye nobukhali bephakathi kwethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ome phambi kwenu ubaba uThobani TW. Ngeke samchaza kakhulu ngoba ukubambiswa. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, nami ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngathi ngihamba bakudlala nginganakile ngicathi ngiyabona. Kanti uJesu uzokwazi ukuthi angivule amehlo njengoba ngivula inkukuthe. Ngakwazi nami ukubona ukuthi nginezono. Haleluya. Wabaye bathi awukwazi ukulungisa inkinga ungaboni ukuthi unenkinga. Ngiyabona nami sengivuliwe amehlo ukuthi nginezono. Mina izono ziyakubuya zingisinda. Kodwa futhi mengabe ngihlukene noNkulunkulu angikwazi ukuyisusa phezu kwamahlombe ami. Kwangisiza uNkulunkulu ngamamkela uJesu kwangithula izono. Haleluya. Bamgcobo ngizokwenza isermon. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi izwini ukuthi inkonzo mnandi kakhulu leyangale weekend ukuthi sizodla nje ngempela amaqhawe alenkonzo avivile uzosiphakela namhlanje kusukela izolo umphefumulo wethu uyondliwa. Haleluya. Nami base bengiphathisa ukuthi ngiphathe nje ama-starter ukudla nje ukulula ukuthi sikwazi ukuthi siqale kahle nenkonzo. Haleluya. Ngizocela ukwazi ukufunda kangcono angivulele incwadi kaLuka chapter 14. Sizofunda nje uverse 8 no verse 9 bese gcina ngo verse 10. Haleluya. Umenyiwe ngumuntu ukuya emshadweni, ungahlali esihlalweni esiphambili. Kuna ngabe ukhona omkhulu kunawe omenyiwe nguye. Eze yena onimeme wena naye athi mtetele lo khona uqale uhlale kwesisezansi unamahloni. Kepha nxa umenyiwe, hamba uhlale endaweni esezansi ukuba nxa efika okumemileyo athi kuwe, mhlobo, yenyukela enhle. Khona uyakuba nodumo phambi kwabo bonke abahlezi nawe ekudleni. Haleluya. Siyabonga kaNkulunkulu. Indaba lena eseBhayibhelini uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami. Haleluya. Ngiyakhumbula izolo ngiye ngacabanga ubabacamane sakhuluma nge-social media. Ngakhumbula ukuthi last year 2020 siphakathi kwe-pandemic. Ziningi izinto ebesiyifunda kwi-social media. Mina ngumuntu okathanda ukufunda amahlaya, so kunehlaya engalifunda omunye ebhalile ku-social media ukuthi naye usezitholile izumbulu za-350 rand. Usecabanga ukuthi aphume ikhishi kubo ngoba ngeke ayimele lenze. Haleluya. Lento iyihlaya elimnandi phela kodwa iyavusa kumele ukuthi si abantu in human nature sike sithande ukucomparison. Haleluya. Uthi ngabe utholile okuncane okutholayo bese ubheka umakhelwane wakho ukuthi ngabe yena unakho yini lokho wena ukutholile. Mengabe uthola ukuthi akanakho bese uyaqala uyihlukanise kuyena, uyicomparison kwesinye isikhathi uzibone ukuthi mhlawumbe sungcono kunaye.
Hallelujah. Siyathola lana ukuthi uJesu ngesikhathi esendlini yomFarisi efundisa abafundi bakhe. Usiyawubona umoya ngoba lento bazalwane akuyona into eqala kuthina manje. Into esiwakudala ukuthi vele siyathanda ukuncintisana. Hallelujah. So uJesu uyakubona lokubafundi bakhe usethatha ithuba ngesikhathi efundisa ukuthi abakhumbuze ukuthi khona iposition oyibeka kuyona bese uba khona iposition obekwa kuyona wena. Hallelujah. So uJesu lapho uyachaza ukuthi just imagine usemshadweni. Hallelujah. So uma usemshadweni kukhona abantu abamenyiwe, wena uyazazi izigqo zakho, uyabazi ubuhlobo bakho onabo ngalo esingayi. Hallelujah. Kodwa uJesu seyasho ukuthi wena sekufanele ungathathi isihlalo esiphambili ngenxa yokuthi uyazazi. Hallelujah. Uthi uJesu ehla uthathe esingezansi. Hallelujah. uJesu ukhuluma lento kubafundi kahle kahle ubatshela ukuthi ningaziphakamisi. Ningaziphakamisi phambi kwabantu emhlabeni. Hallelujah. Ngisho ngathiwa wena uyazazi ukuthi ungcono kangakanani kunabo, kodwa ngokuthi uziphakamisa lina lo esize ngaye kuba uyena okutomulayo athi wena kufanele ngabe ulana sondela uzohlala naye indawo yakho. Hallelujah. uJesu uyisho lento ebafundisa into engithandayo ukuthi abafundisi bangayazi ngoba uqalile yena wazehlisa. Hallelujah. So ngabe batshela ngokuzehlisa ukhuluma ngento ayenza kwaphela sikhumbule ukuthi uJesu aqalanga ukuba inkosi ngoba esisiphambanile. uJesu vele wayeyinkosi futhi engeyona inkosi eyinkosi yamakhosi. Hallelujah. So uJesu ngiyacabanga nala endlini akekho oneziqo edlula uJesu. Kodwa uJesu wazehlisa. uJesu wehla. uJesu wehla waze waba ku-level efana neyami nawe, walala 9 months esithwini sowesifazane. uJesu wehla. uJesu sasingekho isidingo sokuthi abe sesithwini sowesifazane. Wayengakwazi uvesana qhamuwe manje asifundise. Hallelujah. Kodwa ngenxa yokuthi uJesu akafuni ukuyiphamisa ngoba uyazi ukuthi ukhona esingaye efaneleze bese isikhathi si-right amtomule athi wena kufanele ngabula wonke sozana Kevin Sako on my right hand side. Hallelujah. uJesu uyabakhumbuza lana, uyabakhuthaza ukuthi asimuseni ukufuna udumo, asimuseni ukuyiphakamisa singaphangiswa, siyeza isikhathi sokuthi siphakamiswe. Hallelujah. Yilesi sifunde bese naso namhlanje.